Sanibonani la ku-Igcokama, nibingelela isifundo. Kusengokunye lapho khona Igcokama Elisha lishiwa unina walo ukaMashando. Likuvezile-ke ukuthi unina walo ubehlezi embeka emthandazweni uma eyonandisa emcimbini noma ehamba eya kude. Ubeke eseveza nje amazwi amahle ngoma wakhe, okuhle nje angeke akukhohlwe ngonina wakhe okaMashandi. Kube sekuvela-ke khona imbangi kaMthandeni Igcokama Elisha lidlulisa nje amazwi eduduzo ku-Igcokama Elisha. Lithi alikufiseli muntu lokhu okwehlele Igcokama Elisha. Kanti nabanye abaculi badlulisile amazwi eduduzo bewanika laphana Igcokama Elisha kanye nomndeni wasemdletsheni nawakwaShando. Nathi Igcokama sithanda ukuthi dudu kuyiqhawe Igcokama Elisha umfo kaManqele. Kanti okunye sikuphathele khona mbukeli wethu, kuvele into enhle lapho khona uKhuzani Impungose eveza ehlanganisa amaciko akaMaskandi ewaveza la azobe khona kwi-White Spring Picnic, lapho khona kuzobe kuhlangene inqwaba yabaculi bezonandisa kwi-White Picnic. Ilokhu nje sikuphathele khona okwanamhlanje mbukeli wethu. Sacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa-ke ukulayikha nokusubscribe-a. Ngiyabonga.